Sawubona bhuti. Ngixolise umntaka baba. Yabona uma ngabe u-enjoya into enhle kwesinye isikhathi ugcina usukhohliwe abanye abantu. So njengamanje nayi bhuti no iyasebenza ngempela kuyehla ngempela. Ngizokukhombisa nje ilokhuza engiyishuthe kade ama-result ngiwashuthe kade ngingakayidli ilokhuza i-NMR. So ngizokuvezela hhayi no ngiyancoma kakhulu impela hhayi and futhi ngiyabona shuthi ekupheleni kwenyanga ngizo-order enye sure. Yabona le bengingakayithinti ngingakawathathi lama lokhuza. So boko nje kuseyimina ngingakasebenzisi lutho. So esibili ibe 11 yeah. Nanso-ke esibili after ngithi 4 or 5 days mangingaphosisi yabona. But njengamanje nakwethu ngiselapho nje ku-9 kuya ku-10 yabo 11 kanjalo ngise-between. But ngizophinda futhi ngi-update uma soku-less than u-11 yabona ngoba hhayi iyehla kakhulu bhuti wami. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga usizo lwakho.